Malibongwe igama lenkosi uJesu Kristu, makwandiswe kunanonke umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu nenimandla onke. Thana namhlanje kukhonza ngezwi elifikile nje emoyeni wami ngomoya oyingcwele, lapho umoya oyingcwele ngikhumbuza khona izwi. Leviticus, encwadini kaLeviticus chapter 19 verse 29. Isihloko sakhona sithi imithetho yobungcwele. So uma ubheka le chapter, uNkulunkulu ukhuluma ngobungcwele, ngoba uNkulunkulu uyingcwele, so uyachaza ukuthi yini lokhu akufunayo ebantwini ukuze babe ngcwele. So uma bheka la kuJehova verse 1 uthi uJehova wakhuluma kuMose wathi, yisho kuyo yonke inhlangano yabantwana baka-Israyeli uthi kuyo, niyakuba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. So uma ubheka leli verse, uNkulunkulu uyaveza ukuthi ngoba yena uyingcwele, kusho ukuthi kuba ingcwele uhlanzekile uNkulunkulu, uhlanzekile, ukhethekile. So ingakhathi ufuna ukuthi isizwe sakhe naso sibe isizwe sihlanzekile futhi ube isizwe esikhethekile, to be set apart. Now uba holy kusho ukuthi to be set apart. Uma ubheka this principle iyaqhubeka na ku New Testament, iyatholakala. uPetru nakayifundisa athi njengesizwe esikhethekile, uhlanga olukhethekile, ibani ingcwele njengoba uNkulunkulu eningcwele owanibizayo. So nakhona kuyabiza ku New Testament ukuthi sibe holy njengoba uNkulunkulu eholy, sibe set apart njengoba uNkulunkulu set apart kuwo bonke uNkulunkulu, sihlanzeke njengoba uNkulunkulu ehlanzekile. So now kule mithetho yakhe ke uNkulunkulu yokuhlanzeka, lenye ezinto azimentionayo lezi as require ukuhlanzeka. Leviticus chapter 19 verse 29. Awuyikuhlambalaza indodakazi yakho ukuyenza isifebe, funa izwe lehlelwe ngobufebe, izwe ligcwale ukonakala. Awuyi kuyihlambalaza indodakazi yakho ukuyenza isifebe, funa izwe lehlelwe ngobufebe, izwe ligcwale ukonakala. So uNkulunkulu, Leviticus chapter 19 verse 29. Leli verse lihlukene kayi-3. Number 1, awuyikuhlambalaza indodakazi yakho kuyenza isifebe. Now kuyabonakala la ukuthi uNkulunkulu ubeka i-responsibility kubazali yokuba bangahlambalazi noma bangaqhekeli phansi amadodakazi abo ukuthi baze bawayenze izifebe. Now uma so la ukuhlambalaza kusho ukuthi ungamcekeli phansi, mtheli ngehlazo indodakazi yakho ukuthi uyenze wena isifebe. Then yini isifebe lana? uNkulunkulu uma ubheka uDeuteronomy chapter 22 verse 20, uma ngiparaphrase nje ukuthi uNkulunkulu uyachaza la ukuthi uma indoda ithathe owesifazane ukuthi abe umfazi wayo, then kwatholakala ukuthi iyabuya le ndoda ithi angitholanga ubufakazi bokuthi lo omfazi engimthathile uyintombi, ngakho no uyi-virgin, ngakho ke ubeka ini i-case yakhe ukuthi abazali bamrobhile. Then uNkulunkulu uma i-case u-investigatewa, then kutholakala ukuthi ngempela abukho ubufakazi obuqinisekayo ukuthi wayeyintombi noma wayeyi-virgin before le ndoda imshada. Then lithi uNkulunkulu uma bungekho ke ubufakazi, kuthola ukuthi uye walahlekelwa ubuntombi asesendlini kayise, leyo ndodakazi noma leyo ntombazana ayobulawa ngoba ibuyenzile ubufebe esendlini kayise. So la kuyaveza ukuthi shuthi ubufebe ilokuthi uye wa have i-sex noma walalana noma walahlekelwa ubuntombi bakhe noma uvirginity bakhe esesendlini kayise engekashadi. So lobo yini ubufebe. Now so kodwa lana kubuye ukuthi uNkulunkulu uthi u-address abazali ukuthi kungabi yibo abahlambalaza amadodakazi abo ukubayenza izifebe. So now uze uthi the second part ye verse uthi
funa izwe lehlelwe ngubufebe. uNkulunkulu ukhalima ukuthi izwe lingaze ligcwale lokukonakala bobufebe. So now umbuzo ukuthi umzali angahlambalaza kanjani indodakazi yakhe ukuyenza isifebe. Uma ngizindla ke ngalokho kuyafika kimi uma ngizindla ngayo le ndaba ukuthi ungayihlambalaza kanjani indodakazi yakho uyenze isifebe. Umoya oyingcwele ukhuluma ngalendlela ukuthi uma wena umzali uvumela indodakazi yakho ukuba ijole, ibe nama boyfriend, ibe nama girlfriend, ukwenze lokhu ukuthi kube normal, noma indodana ngase indodakazi kuphela kodwa nendodana yakho, uma uzovuma ukuthi ibe nama boyfriend, ibe nama girlfriend, ijole, futhi wena uzukwazi lokhu kube normal kuwe ukuthi hayi vele ngempela indlela yokukhula, kanjalo usuke wena uyivumela ukuthi ifebe indodakazi yakho noma indodana yakho. Then it went as far as ukuthi uma mhlawumbe wamukela ukuthi okay naye seyinomntwana, ibenzile ubufebe, yathola umntwana isesela ekhaya, kodwa kubukeke wena futhi lokho kwamukela naleyo nsizwa leyo eseyone intombi yakho, kutholakala ukuthi wena umzali uzumbiza nangomkhwenyana, kodwa umkhwenyana kanje akakakhiphi nokuncane nje okuveza ukuthi umkhwenyana. So lokho kusho ukuthi wena uyakuvumela lokho okwenzwe indodakazi yakho ukuthi ibe isifebe. Kusho ukuthi ukuvumela, noma uyivumele indodakazi yakho ukuthi ihambe iyoziganisa, ihlale ingalotsholwanga ngenxa yokuthi ke naku seyinomntwana, noma indodana yakho ukuthi ingaze ihlale la ekhaya ejardini nentombi yayo, uzuyibiza ngokuthi wena umakoti. So lapho wena njengomzali uvumela ubufebe ukuthi benzeke ebantwaneni bakho. So ingakho uNkulunkulu lana ubeke responsibility kubazali ukuthi awuyikuyihlambalaza indodakazi yakho ukuthi uyenze isifebe. Awuyikumhlambalaza umntwana wakho ukuthi umenze isifebe, be it indodana, be it indodakazi, kodwa awuyi wena mzali ukuvumela lokho, ukwamukele ukuthi indodana noma umntwana wakho enze ubufebe. Kungcono wenze njani? Ubukhalime, kungabi normal ukuthi no hayi uyajola, kungabi normal ukuthi uyamazi ukuthi une girlfriend, uyamazi ukuthi une boyfriend, uyajola, ngoba ukujola biblically ngokwezwi likaNkulunkulu kungubufebe. Now buye futhi ukuthi kungabi normal kuwe ukuthi uyazi na ukuthi uyovakasha over the weekend, uyolala esokweni lakhe, noma intombi lena ilele la kudodana yakho intombi yayo. So umzali akumelanga nje ukuvumele lokho. Izwi laNkulunkulu liveza lokho ukuthi awuyi kuyihlambalaza. Ngalokho ngokuvumela kwakho wena umcekela phansi wakho umntwana, and futhi wena uvumela ukuthi esizweni kuwenze njani? Kugcwale ukonakala, kugcwale ubufebe, njengoba sibona izwe lethu lingalendlela kugcwele imilanjwana. Kukhona omkhwenyana abangazange bakhipha ngisho nesente elimnyama, kodwa umuntu kuthiwa umkhwenyana ngoba naku ubabakazi bani lapho kuloyo muzi, okusho ukuthi vele lelo khaya babuvumele ubufebe. Bese ingakho izwe lethu ligcwele nje imilanjwana, ingoba ubufebe buvunyelwa ngabazali, kwaba yinto enormal. Vele ezweni kunormal ezweni ukuthi nawuyinsizwa, nawuyintombi stage se-adolescence uqome noma uqonywe, kunormal futhi ukuthi ulalane kuleso stage leso, kunormal. Futhi sekuze kunormal ukuthi umuntu abe nomntwana ngaphandle komshado, futhi kusekunormal ukuthi umuntu kungathiwa no asihlalisane ngaphandle komshado. Ingakho izwe manje ligcwele ini? Ukonakala. Kodwa izwi lenkosi la lithi lasikhumbuza bazali bakholwayo yiNkosi uJesu Kristu nabangakholwa ukuthi mawungayihlambalazi indodakazi yakho noma indodana yakho ukuyenza isifebe, mawungavumi, yebo kungaphunyuka, kodwa
makungabe ukuthi wena uvumele lokho uze usho wena ukuthi hayi umfana wami insizwa isoka ngoba manje nako unezintombi. Malibonke igama lenkosi. So likhalima lokho ke izwi lenkosi ukuthi inezimali nokuthi futhi ukuthi wena umvumele umntanakho ukuthi agqoke igcebhezane, mvumele umntanakho ukuthi agcoke igcebhezane uzuthi uzikhokhumeze ukuthi umntanakho muhle, umntanakho ume kahle, uyabona. Lokho nje wena njengomzali uma ungamkhalimi noma ungamkhuzi ukuthi hayi gqoka ngendlela phela ehloniphekile noma umntwana, uyabona, angagqoki njengesifebe ngoba uma ufunda incwadi yeZaga chapter 7 iyaveza ingubo yesifazane oyisifebe. So izwi lenkosi bazalwane kuba abazali ithi ungayihlambalazi indodakazi yakho ukuyenza isifebe, funa izwe ligcwale ukonakala. Nasebandleni ubuholi, nasebandleni akumelanga kuvunyelwe kwaziwe ukuthi hayi umzalwane othize unentombi kwenye ibranch nokuthi unentombi kwenye ibranch, uyabona. Lokho kwenza ukuthi ibandla ligcwale ubufebe, ibandla lonakala. So izwi lenkosi ke leli liyasikhumbuza zihlobo zami ukuthi njengabazali we must take a stand, singazivumeli ezinye izinto ezenzeka ezweni, kodwa uma sesikhanyiselwe inkosi singavumeli, singahlambalazi amadodakazi ethu namadodana ethu ukuba sibenze izifebe, kodwa sibafundise indlela eqondile. Singakuvumeli, kungabi normal nje ukuthi kuthandwane, kungabi normal ukuthi bajole, kungabi normal ukuthi babe nabantwana ngaphandle komshado, kodwa kumele sibafundise, sibazise indlela zikaNkulunkulu. Malibonke igama lenkosi. Amen.